Umuntu uyisdalwa ngokomfanekiso kaNkulunkulu. Lesi isihloko umfowethu uCedric Ndwalane azobe shumela ngaso namhlanje. Eshumayela esusela kwincwadi kaGenesis chapter number 1 verse 27. Ngibingelela. Sizofunda nje izwi kafushane lapha kuGenesis chapter number 1 verse number 27. Lifundeka kanje: uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazane. La ngifuna sibheke izihloko eziwu2 zokuthi umuntu uyini nanokuthi umuntu unani. Kunegama la umbhala lokho eliphindile angafuni ukuthi mhlambe lisikeje noma liseqe igama lokudalwa. Uliphinde kathathu lapha lithi uNkulunkulu wamdala umuntu, bese lithi wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, bese lithi wabadala owesilisa nowesifazane. So umbhalo la wenze sure ukuthi leli gama leli aliseqe, wenze sure ukuthi leli gama leli siyalizwa, wenze sure ukuthi leli gama leli lithatha iattention yethu, igama lokudalwa. It means umuntu uyisdalwa sikaNkulunkulu. Iyona into noma ubona ubudlelwano umuntu anabo noNkulunkulu. Oqala ukuthi umuntu udalwe uNkulunkulu. Akekho umuntu oyidale yena, akekho umuntu ozenze yena, akekho umuntu oyivelele ngokwakhe, kodwa bonke abantu badalwe nguNkulunkulu. Bonke abantu badalwe nguNkulunkulu. It means bonke abantu fanele baphendule kuNkulunkulu. Akekho umuntu ongeza ukuphendula kuNkulunkulu. It's either uphendula kuNkulunkulu manje esaphila noma ngolunye usuku mhla edlule emhlabeni uyawuphendula uNkulunkulu ngakho konke akwenzileyo esasemhlabeni, because umuntu uyisdalwa sikaNkulunkulu. Lokho kusho ukuthi umuntu ubelonga kuNkulunkulu noma umuntu ungokaNkulunkulu. Amahubo athi ungokaJehova umhlaba nokugcwala kwawo, izwe nabakhile kulo, yena ume ngaphezulu. Iqonde lokho ukuthi umuntu ungokaNkulunkulu. Zonke izinto ezikhona zenziwe uNkulunkulu, kanjalo nomuntu ke wenziwa uNkulunkulu, nomuntu wadalwa uNkulunkulu. Akekho oyikhonela yena, but bonke abantu bakhonela uNkulunkulu. Ukuphila kwabantu baphilela uNkulunkulu, noma befa futhi abantu bafa ngenxa yakhe uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu obadalile, uNkulunkulu onqumile izikhathi zokuphila kwabo nesikhathi sokuhamba kwabo futhi emhlabeni, because bawumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Iyona into esilahlekile kulesi sikhathi samanje, ukuthi abantu bayakhohlwa ukuthi bangumsebenzi kaNkulunkulu. Kunesisho esisulu esithi umenzi uyakhohlwa kodwa umenziwa akakhohlwa. It is as though la alisebenzi, because umenziwa uphinda khohlwe la ukuthi wenziwe ubani, and abantu kumele bakhunjuzwe ukuthi bangaba kaNkulunkulu. Umuntu wesidalwa sikaNkulunkulu, umuntu uphendula kuNkulunkulu. Angifuna ubheke futhi la into eshiwo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamdala umuntu, emdala ngomfanekiso wakhe. So impendulo la ukuthi umuntu nani? Umuntu unomfanekiso kaNkulunkulu. Umuntu wenziwe wafana noNkulunkulu. Ngamanye amazwi umfanekiso kaNkulunkulu, the time uNkulunkulu emenza umuntu uwenze ngomfanekiso wakhe noma umenze ngomfanekiso wakhe. Lokho kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi isidima noma isithunzi somuntu sivela kuNkulunkulu omdalileyo. It means umuntu njengoba sithi ungumfanekiso kaNkulunkulu, asikho esingesidalwa. Mofunda uchapter number 1 wonke ukhuluma ngokudalwa kwamazulu nomhlaba nazo zonke izinto ezikhona ezulwini nasemhlabeni, but asikho nesodwa sezidalwa ezenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu ngaphandle komuntu. Ingoba umuntu uzothola manje i-dignity yakhe noma isithunzi sakhe uzosithola kubani? Uzosithola kuNkulunkulu. Kungakho singeke senze kumuntu isinomi kanjani. Kungakho kufanele mesibheka omunye umuntu simbone efana noNkulunkulu noma simhlonipha because umfanekiso kaNkulunkulu. Asimhloniphi umuntu ngokuba mhlambe unani noma mhlambe uphakeme kangakanani noma unezinto eziningi kangakanani noma iposition akuyona, but ukuqala kwethu kokumazisa umuntu simazisa ngoba
engumfanekiso kaNkulunkulu, enziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. That is why yonke into yenzayo emntwini kufana nokuthi uyenza kuNkulunkulu. And lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, nalolo gama uyaliphinda ngoba akafuni ukuthi lesigeje, athi ngomfanekiso kaNkulunkulu wamdala. Wabadala wesilisa nowesifazane. And ubeka la ama categories awu2 abantu noma ama groups awu2 abantu, obesilisa nabesifazane, akekho ngaphansi komunye, because bobabili benziwe baba njengomfanekiso kaNkulunkulu, noma benziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, benziwa kuNkulunkulu. Akusiyena wesilisa kuphela owenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, but nabesifazane nabo benziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. It means mesiza ekulinganeni phakathi kwabantu besilisa nabantu besifazane, bayalingana ngoba benziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu bobabili, and akekho ongaphansi komunye. Lento leyo ukuthi abantu besilisa nabesifazane abalingani, i-concept eforeign eBhayibhelini, i-concept engaziwa noma into engaziwa eBhayibheli, because iBhayibheli libazi labantu laba belingana ngoba labantu laba benziwe balingana. Owesilisa uyalingana nowesifazane, nowesifazane ngokunjalo uyalingana nowesilisa. Balingana ngobani? Balingana ngenxa yokuthi benziwe ngumfanekiso kaNkulunkulu. Yebo ke banama roles ahlukile, mhlambe lokho sizokubheka ngelinye ilanga, indima ezihlukile abazidlalayo, kodwa ngokulingana bayafana, bayalingana ngenxa yokuthi badalwe kuNkulunkulu. So isidima noma isithunzi noma idignity abanayo bayithatha kulomfanekiso uNkulunkulu abenze ngawo, ukuthi bafana noNkulunkulu. Kungakho owesilisa efana noNkulunkulu nowesifazane efana noNkulunkulu, kungakho labantu laba behloniphana, it's because bobabili benziwe baba ngumfanekiso kaNkulunkulu. So yona into leli verse leli lifundisayo noma siyitholayo namhlanje ukuthi uNkulunkulu wamdala umuntu, kushuthi umuntu uyisdalwa sikaNkulunkulu, and uNkulunkulu umdala umuntu, umdala ngomfanekiso wakhe, akamdali ngomfanekiso wezinye zezinto, but umdala ngomfanekiso wakhe and ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazane. It means owesilisa uyafana nowesifazane because owesilisa nowesifazane badalwe benziwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. That is why ke uma hlangana nabantu, sihlangana neminye imfanekiso kaNkulunkulu, asibadeleli because bafana noNkulunkulu, siyabahlonipha because bafana noNkulunkulu. Asibaboni beyizinto ezingaphansi kwethu, but sibabona belingana nathi because bayafana noNkulunkulu. And sonke senziwe ubani? Senziwe saba yizidalwa zikaNkulunkulu, saba yizimvu zedlelo likaNkulunkulu. Nguyo senzileyo akuthina ukuba sifane naye. Ilokho nje ade ngifuna sikubheke namhlanje, ukuthi umuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu umenzile umuntu, uNkulunkulu umdalile umuntu. Umuntu uwumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu, akasiyona iproduct ye-evolution, akasiyona into eyenzike ngephutha, but uyizandla zikaNkulunkulu eziperfect. And then uNkulunkulu obadalile, uNkulunkulu obenzile, it means uNkulunkulu obanikezile amalungelo okuphila, uNkulunkulu obanikezile isithunzi, uNkulunkulu owenze labantu laba abahlonishwa, uNkulunkulu osenze saba ngaphezulu kwezidalwa zonke, ingoba senziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. So ekudalweni konke, entweni ezidaliweyo zonke, sibona uNkulunkulu edala izulu, edala umhlaba, sibona uNkulunkulu edala izilwane, edala izihlahla, edala amanzi, medala yonke into ekhona. Bese ngosuku lokugcina sibona uNkulunkulu, noma ngosuku lesi-6 sibona uNkulunkulu edala umuntu, emdala ngomfanekiso wakhe, emdalela ukuthi umuntu abuse phezu kwazo zonke lezi zinto uNkulunkulu aseyidalileyo. It means ukudalwa komuntu njengoba kungasekugcineni bekuyinto ebaluleke kakhulu. uNkulunkulu ubesetha istage, edala zonke lezi zinto lezo, ubesetha istage sokuthi ke manje usezodala into noma usezokwenza isidalwa ekuyisona esizobusa phezu kwakho konke lokho okudaliweyo, ekuyisona esizoba ngaphezulu kwakho konke lokho akudalileyo. And leso sidalwa leso igama laso umuntu. Umuntu uNkulunkulu amdalile and emdala ngomfanekiso wakhe.
mhlawumbe ekugcineni ngiphethe ngalelo ukuthi owesilisa nowesifazane badalwa uNkulunkulu. uNkulunkulu mebadala labantu laba ubahlukanise ngobulili obubili. Uthe omunye ungowesilisa, omunye ungowesifazane. And lobu bulili lobu ubakuthola ekudalweni. Abakutholi lobu bulili lobu ekukhuleni, abakutholi lobu bulili loku angaze kufundeni kwabo, but bakuthola kuphi? Bakuthola ekudalweni, the time uNkulunkulu ebenza ebadala, uyabadala babe ngabesilisa, abanye abadale babe ngabesifazane. Iyona into uNkulunkulu ayenzile, and abantu babeke kuloma categories amabili noma abanikeza lobo bulili obubili ukuthi omunye yoba owesilisa, omunye abe ngowesifazane, and bobabili bayalingana ngenxa ukuthi bobabili benziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, and bobabili abazikhoneli bona, kepha bobabili bakhonela uNkulunkulu ekuyena obadalile wabenza wababeka emhlabeni. Sibonge ngokuthi nisiphe indlebe, sibonge na umfowethu Ndwalane okuyena othatha isikhathi sakhe namhlanje ngokuthi asishumayele. Njengoba nazi intshumayelo kanje ziyatholakala ku Spotify na ku YouTube, Amandla Ensindiso podcast. Nibe nephasika elihle.